10 Correct. Asidlala ingoma nje manje sithini abali back boy. awuqagele nje mfethu Awunamanga. mfethu ipahla menja mfethu bayimina mfethu le track lena mfethu ngisana mfethu ngidrop igama la lithi ngicela impumelelo Umelelo boy. showcase ngicama mfethu ngalishandisi nje mfethu yazi mfethu sengivene mfethu ngathola mfethu i-opportunity engakaze mfethu ngacabanga ukuthi ngiyithole mfethu empilweni yami cabanga Sungidla ngekuya maswale nginesophusha ama-track ungangitsheli. mfethu ngithatha kanjani mfethu phela mfethu wazi yonke mfethu into mfethu ngami yabo mfethu kokunye mfethu ngiqubisile mfethu yabo ngikhuluma nje mfethu nawe nje mfethu yabo next week mfethu yo perform mfethu kwi-event mfethu ezobe host mfethu Skuva cabanga Skuva wonke mfethu cabanga Skuva boy. showcase Manje boy awusho lo opportunity ithole kanjani? yabo mfethu into mfethu engayitholi ngasha mfethu ivideo yabo kudlala le mpahla kwi-background yabo then le video lena ngase ngiyiposta ku-Instagram yabo ngase ngitheka lo out lo wayibona le shaniswa vele wancane yabo then wasenza ama-means ukuthi kanjena angithole wangithola-ke mfethu and mfethu lo mjisa lo ngithembisa ukuthi kanje mfethu uzongisayina mfethu kwi-recording label yakhe cause mfethu ngithele sazodla ama-Chonkorani boy akutshela ngathi mfethu sticker nami sopopa njami Boy. Athi saziye lapho ku-WhatsApp uthi sithini o-Nation. ntwana and yazi into ey'flop la yazini manje mfethu kumele ngi-update u-WhatsApp la yabo lo WhatsApp wami usuvele mfethu wa-expire mfethu yabo WhatsApp grand angakulungisela manje boy. angeke mfethu yabo manje into mfethu eyinkinga mfethu yabo le phone le mfethu igcwele nje mfethu ispace asikho manje kumele mfethu ngidelete into ey'ningi ukuze yabo ngena mfethu into entsha leyo nto mfethu ithathe mfethu esiningi mfethu isikhathi but khululeka nje ntwana yami ngizokukhombisa le shanesi bahlezi mfethu nawe mfethu Hlesi kanje boy. sho ntwana izwe akidla nje yami akidla Ipeli. Hamba kade bafethu bekhambani. Asifani. Sure. wethu bhuti omdala Hayi kuyancengeka bafethu asifani. Yazi ukhokhela umjita boy ukuthi mashana. oh Yalo mfethu. Qondile boy. Ayibo. Track yami ngene mfethu. Ukhokhela umjita lo. awuyahlanya mfethu lona buka mfethu ngiqala mfethu nomunye manje yabona mfethu yabo wena ngasho mfethu nento ngathi mfethu geza mfethu amadlebe buka manje mfethu khuluma into engekho ngithe bese mina mfethu le track mfethu eyasenithi mfethu yabo eyami mfethu se-studio mfethu isamasterisha mfethu buka manje mfethu ngiqabanise mfethu nomjisa wena ucwadi mfethu Hayibo. Wawusho kufika kanjani ukuthi crack isase-studio ingakaphumi kodwa wena usuthola impumelelo. lalela nginama-tracks amaningi enye lama-tracks lawo iyona engenze mfethu ngathela le opportunity buka manje mfethu khuluma into engekho Indaba yakho lo. Hlezi fuqa nge-girlfriend ayo. Yekuyigiyali yakho boy. Sasebenza. Sifake mfethu sisina kade sisiwa khona. imani niyaphi imani Hayi safa. imani imani inkinga yeni bafethu nilekhi listening skill manje buka ngathi mina mfethu umuntu omubi manje ngathi ngiqamba amanga vele ngiqamba amanga